Ubani lo? Muphi? Lo, ubani? Omunye sisi. Wakephi? Walapha efonini. Wasefonini. Umusi sifonini nje lento le ngempela. Uyazizwa, does it make sense to you? Umusi solapha efonini. Ubani lo? Umtshotho umusi sefonini. Kanjani? Umusi sefonini. Kanjalo wasefonini. Wasefonini kanjani manje? Wasefonini. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo wakephi nihlanganisani naye njengoba ngimthwala efonini ibhaku uzohathi nikhuluma le ngakubani lo. Ngifuna ukwazi. Omunye sisi manake ngibuze. Usuke wezwa ngale nkulumo ethi ifoni yendoda ethini? Ngibuza indaba zamafoni yendoda ayithini yini lento lo ifoni yendoda ayithini da ini? Ayithini ifoni yendoda ini? Ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo ungangitshela lento lo ngitshelayo ungangitshela lo manyalo ngitshela wona mina izisho izaga izinzo lezo ngitshela zona ungangitshela lento le. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo nihlanganisani nabo. Be careful uzochaza uzodaba kumlomo ngithe ngomunye usisi ngithi kuwe mina nje manje usuke wezwa na ngendaba ethi ifoni yendoda sengengezwa ngayo manje wena ngesikhathi uthinta le phone yami ubusuyindoda yini bengiyindoda ini ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo ungangitsheli lento leyo mina nokungamasenja namhlanje izwa nje izwa yinje lento leyo ngifuna ukubadelisa bonke abantu balanga bablock futhi manje ngiqala manje ngiyabadelisa uma ubadelisa phela uzobadelete lapha efonini ngizobadelita vele hayi lapha kimi ngizobadelita futhi ngiyabablock bonke iyakhala ingane ungitshela ngabantu abablock hayi suka abantu nawe ngamthatha ngiyabablock vele manje bonke one by one ngeke ngizwe ngawo ngisho ungahleka uyayithemba bo uyayithemba ufuna ukuphinde futhi uzalise ne ufuna ukuzalisa ne zalisa ngwabekile 5 liter amafutha angeke uzuhlayela endlini ngeke uzungene futhi zalisa uzobona kazi wamanda bani delete futhi ivukile ingane man ivukile cela ungeke peace bodwa abantu wena wangamthatha wakho nje nawo Woza kubaba sese izwa nje langathi kumilizela woza kubaba si hayi abathi sikaze bodwa hayi bhekeni